Asifani kodwa siyafanelana. Njabulo yami ebunjwe ngobumba mpophoma yothando. Mbhali wengoma emnandi lapha enhlizweni yami phimbo lakho eliwumzwilili. Mshanguzo wenhliziyo yami eyayisihlule odokotela ukuyihlanganisa bethi siphuke kakhulu. Uyilihlo lami elingibukela ubuhle obukumina engingakuboni mina. Mntanomuntu ngabe lelwashi elapho ehlakaleni sakho yilona yini elenza ukuthi uhlezi unesikhathi sami. Ngibona ubuhle nasebubini, ukukhanya nasebumnyameni. Uhlezi ukhona noma sengiphambuka endleleni, ube yisibani noma sengidwanguze ebumnyameni. Uyakhumbula ungikhiphele phakho ungenamali, sathenga oswidi behlanu, sahlala sabukana emehlweni, sagxumagxuma sagcwala iphakhi yonke sijabulile. Okubalulekile ukuthi sasobabili. Wawunokuzibukela phansi-ke wena uthi awunamali yezipho. Lalela, ukuba nawe kuyisipho esidlula ngisho igolide uqobo. Ngibhale le ncwadi ngobukude nami. Ngixakwe ukuthi iphunga lakho linukela lapha eduze kwami. Eish, ngibuye ngikhohlwe ukuthi ngakwabela indawo yekhethelo enhliziyweni yami. Wena uhlezi unami lapha eduze kwami. Uhlukile kunami. Ungikhethe noma sengizibukela phansi, wangithanda ngingasayithandi. Wangenza ngazizwa ngibalulekile. Ngikuphule kaningi umoya kodwa amathuba okwenza kangcono ubunginika ungangibaleli kunokumangaza. Wathi singalinge senze iphutha lokulala singakhulumisani sidinelwene. Ayi uyangithanda sani. Ungifundisa ukuthi uthando lunjengendlu luyakhiwa. Upende awusiyona indlu kepha usuke sowuzohlobisa indlu esiqediwe. Kanjalo ke mntakwethu nasothandweni. Uthando lwakhiwa ngentobeko, inhlonipho, ukubonisana kanye nokuthembana. Bese imali izohlobisa uthando vele oseliqediwe. Mina nawe asinamali, mhlampe yingakho hlezi sijabulile. Mina nawe asifani kodwa siyafanelana. Awukho msulwa ke unamaphutha. Sekaningi inhliziyo yami uyiphula ngifise nokukushiya. Kepha ngikhumbule lamaphutha owenzile mancane kunothando songinike lona. Yebo zikhona izikhathi ngithi la ayikhona. Ufanelwe ukuba nomuntu ongcono kunami, hayi ngoba ezokuthanda kangcono kunami. Kodwa ungamkhomba ungabi namahloni nakubangani bakho ozokwazi ukuchoma ngaye. Kodwa indlela ongithanda ngayo ungenza ngizibone ukuthi loyo muntu ongcono okufanele yimina, hhayi omunye. Ngoba mina nawe asifani kodwa siyafanelana. Akulula ukuthi ungithande ngiyazi. Nginenkani nolaka. Ngihlukumezekile ngaphandle nangaphakathi. Nginokukwata, ngikwatiswe nawukuthi ngikuthanda kakhulu. Ngesinye isikhathi angiliboni uthando lwakho. Ngikwatise nawukukukhumbula ungekho eduze nami. Ngicele ngicela ungayeki ukuthi ungithande. Ungithembise angeke ubone omunye ngaphandle kwami. Khwezi lokukhanya empilweni yami ngiyazi mntanomuntu. Asifani kodwa safanelana. Uthando lwakho alufanele omunye mangamahle ngaphandle kwami. Nami ngicela ukukuthanda nami. Asifani kodwa siyafanelana.